Sanibona nonke ababukelayo lonke izwe emhlabeni wonke. Mina ngumntwana kaNkulunkulu, mama osindisiwe, osizwe ubaba udokotela ubaba uNdlovu engolweni, engisiza ngokwesibonakaliso, engisiza ngokukamoya, wangikhipha emngomeni, wangilanda ngisehlazweni, ngisekugqileza ekeni wasebungomeni. Uthe mangabe ngikhipha ubaba wasefike eyangithuma unika umsebenzi ukuthi ngilande abanye abadukile. Ngibe sengilanda nangu ubaba eceleni kwami owesephume ngenkomo, waphothula wahlala enyangeni, wagqilazeka. Kodwa umsebenzi angizange uwuthole ukulapha. Cela usichaze baba uthuba. Mina ngumbumbe mina. Yebo. Ya. Kusho ukuthi ekuphumeni kwami kwabe sekuhlabeka unkosikazi emva kokuba sengikhishwe ngukomo. Wagula-ke lokho ithathwe izinto lokho baleke ehlathini. Uma ngifika ehlathini lapha lesuke khona kunezinto ezikhulumayo eziba lapha ehlathini. Manje ngizoba yintoni intoni? Nezinto ziyakhuluma ngiyazipha ukuthi sithini kodwa ukuthi intoni lezi? Yebo. Ngabona ukuthi hayi kusho ukuthi lento iyimoya emibi lento. Hayi nako kwesiqhamuka lapha sengithi hayi ake ngize la ezokhishwa nje lento iphele kumina. Yebo. Hey, siyawabonga amandla kaJesu akusizile. Because ngoba baningi abantu abagqilazekile begqilaza umoya wobungoma. Njengoba nodadewethu esho nje siyambonga uNkulunkulu ukuthi ukusizile. Kwangathi uNkulunkulu anganipha amandla ke kuvele nakwabanye because mningi abantu abagqilazwe lesimo. Siyabonga kakhulu. Amen. Sishisa izinto zobungoma. Kuleli, kuleli,